Cha ngithi ake ngisho la ngoba ngiyabona ukuthi akulungile isele lidla amasi emva kwendlu noma ke iyagonquza impaka esigujini. Into esifunayo thina abantu base South Africa kahle ukuthi uCyril Ramaphosa aka resign angeza phushwe uthothi senginencindezi enye edlula le ngoba ufeyilile ukuphakamisa iorganization ngamanye amazwi iorganization ife kuyena yafa nje totally. So ke manje okwakhe ukuthi ayeke nje sithole umuntu omusha ongase kwenzeka ukuba ayivuse organization ye-ANC ngoba lenhlangano yafonwa abantu abayifela kwenzeka yonke into le abantu bake baqhashazwa ngohulumeni wobandlululo besilwela manje akufanele leyo nto ke siyilahle siyithathe kalula nje. Ngiyaphinda ke uRamaphosa akaze resignele yena ukuze iANC iphephe bese kuphinda futhi ugovernment ufuna akhiwe makube ohlanganisa iANC ohlanganisa umkhonto wesizwe ohlanganisa iEFF ngoba labantu bonke bakhuluma ngento ekwe-Freedom Charter ye-ANC akukho abaqhamuke nawo eceleni la baqhamuke nento ekwi-Freedom Charter ye-ANC lento i-ANC engafunanga kuyi-applya noma ke ukuyi-implementa benza into efavor amabhunu abantu bobandlululo abangafuni ukuthi umuntu omnyama abe utho ezweni lakhe. Yilokho ke ngikushoyo ngicela nina mphakathi nana ke niyibone lento ngempela nivula umqondo niyibone yithuba leli mina ngokwami uZuma uMalema sibalethelwe umdali ngibafanisa noMose waseBhayibhelini ilapho nje njengamanje ngibuka kunjalo asimfuni umuntu oncike emabhonweni la abencele bani amabhono lento eyenziwa uRamaphosa sifuna uba ingxenye yomhlaba wethu ngoba elethu izwe siphinde futhi i-black empowerment ayisebenze kodwa isebenze ngokuthi abantu basubmit i-proposal or i-business plan yabo ingasebenzi kumuntu oyedwa funa iforce ukuthi ibaforce abantu abayifunayo ukuthi ababe inkampani egcine nathi sibe nendawo lapho okuthiwa nansi inkampani yabantu abamnyama abasebenza khona basebenza baze bathola impesheni. Ngifuna lokho ke mina kuphinde futhi akuphele lento yama EPWPs into egcilaza abantu abamnyama iphele lento le kanjalo ama security wonke lawa phasi kwa government awaqashwe ngokugcwele cha phele lento ukuthi umuntu oyedwa uzonikwa isecurity la to security company umuntu oyedwa la anikwe ithenda ayidingi ithenda lento ngoba uma uzofoma isecurity company akudingeke ucabange kakhulu. So i-black empowerment ifuna isebenze ezintweni lapho uzocabanga kakhulu ukuthi sizoproducer ini kwasha kwacima yonke lo nyaka kanjalo ayingene lapho ugovernment alekelele lapho ke hayi lokho kugqilaza abantu. So sifuna lokho esibhekile bakithi. So uMalema
nomsholozi bakhuluma ulimi olulodwa cha ngisho njalo ke vukani ma South Africans vukani yithuba leli kuphinde futhi ngiyacela sengiphethe ubaba umsholozi akasize agrume abanye abantu abasebancane abazofana naye nangu nje uMalema uyisibonelo ngifuna lokho ke akaqala abagrume ngoba phela ukhulile akufuneki siyikhohlwe leyo nto leyo kanjalo nje uMalema muhle kakhulu naye kuphela wonaka lento yabantu bangaphandle abantu base South Africa ababadingi abantu base-Afrika ekakhulukazi abangenazo incwadi kumi lapho nje akumusa ukudlala so uMalema ngicela aphezeke kulonkulumo yakhe akapheze noma ngabe ikhona enhlizweni yakhe leyo nto akayibeke eceleni ayisifuni la eSouth Africa cha lonto iza kube kwenza ukuthi aluze amavoti ilapho nje ngiyabonga.